Inkulu into ayibanga noNgizwa uMdidiyelo wamabutho njengoba-ke ethe ngeke aze akwazi ukuba khona emcimbini uma ngabe ukhona uNgizwa. Wacela amaphoyisa ukuthi impela uma ukuthi-ke kukhona uNgizwa uyacela ukuthi amthathe amaphoyisa uNgizwa. Uma kungenjalo uzoyithathela yena mathupha. uMdidiyelo wamabutho waveza ngokusobala ukuthi uNgizwa ubuye aphosa amazwi anenhlabathi laphana-ke emakhosini akwaZulu. Kanti-ke ngokulokothwa iNgonyama, lokho wangachaza ukuthi-ke iNgonyama isiyayileba noma-ke isiyithela ngamanzi abilayo ey'khwameni. Kodwa-ke yayenzela ukuthi kube ukuthi mhlampe iyambona noma-ke iyayibona into ayenzayo. Kodwa-ke ubonakala ngazuthi isikhundla usisebenzisa budlabha. Njengoba-ke uMdidiyelo wamabutho egcine ekuveza futhi ukuthi yena akezukwazi usahlalelani la khona uNgizwa ngaphandle kokuthi mhlampe kuze kubuyiswane. uMdidiyelo wamabutho uthe uma ngabe khuluma no-3 Second bakhuluma bathi. Benginikeze elinye igama ongalazi. Ngithi mina unikezwe ubani na? Uthi usunikezwe lo mfana lona usingasamfana. Ngithi mina leli gama lithini uyangitshela ukuthi uthe lo mfana usulokungani? Usuqaqela iphalishi. Utheni uyami? Qaqela iphalishi. Ngithi lelo gama lasi. Angilazi. Awulazi lutho? Angalukulo. Angilazi. Awulazi sidalo Mdidiyelo. Awubeqhamba nje. Kusho ukuthi phela ukuba bengilazi leli gama njoba kade ngithi ngeke ngikwazi ukuba semcimbini weNgonyama kukhona yena, ngitshela amaphoyisa ukuthi ngicela angithathele yena, uma ngabe enqene kumthatha ngizomthatha. Ayisethi amaphoyisa cha Mdidiyelo awuzwani nento engisile, ngakho sesiyomthatha. Amthathile-ke amaphoyisa, uhambile akaze awubone umcimbi. Awubona umcimbi wena? Kuba bengazi nje kade uthi usengicambile hawu kufanele akaze awubone. Kodwa-ke angikubonga okukhulu umsebenzi owenziwa uXabashi lapha. Usengasemfene umfowethu akaxolisi laphaya kahle kahle lapha enkosini uZungu wamphephisa, engabuki yena njengoMdidiyelo ukuthi waqhamuka semgxavunda nje wemphephisa. Ubalekile. So kungezo bafowethu ubalekile. Ziningi izinto ezinhle akazenzile, abikho-ke isoka lingenasithi. Kodwa la okusheleleke khona ulimi akasheshe kulungise ngoba ngelinye ilanga sengagcine kwakheke ezinye zezinto, sengagcine sezakhela izitha ngokungenasidingo. Kodwa nje bafowethu masomela iqiniso, ziningi izinto emacibini. Thina nje siyakhala ngayo, siyamthanda, kodwa lokhu akakwenzeli ngoba phela sethinta amakhosi kusesekuyinkinga ngcono nokube bethinta ezinye insizwa ngoba vele insizwa ziyanyathelana. Kodwa mase kuthinteka amakhosi, siyakucela nje Ngizwe mfowethu, ungakithi ungakwethu mfowethu, noma makuthiwa wawudlala leyanto namanje ayisawundi kahle. Amakhosi avikelwa yithini, ithini esiyilokhu esiyizimpi zamakhosi, ithina futhi ingubo yeNgonyama. Nalokhu nje kwehlisa ngisho isithunzi seNgonyama yethu. Cha bukushibhe kabi Xabashi ukuthi akhokhwa ngisimali inhlonipho imali ushilo lompantho uncane nenkani imali. Kodwa nje singasemfene mfowethu, mina ngikucela ngiyakutshela awuzuba nadaba lapho ngoba uneli ungafika eGoli unenduna lapha eGoli uyaphuma, uneli ungafika endlu enkulu uyaphuma. Ubuka nje manje uzohamba emkhuphe nemkhulu kangaka welembe awubonakala nalikhali, awubonakala nalikhali ekubeni sathi ukhawu uvelile lukuvele. Kodwa manje abangasabonakala kabonani nangu longwana uMdidiyelo uxu neli wambona ngobuya cha sengithi mina cha uMdidiyelo uthi uMdidiyelo kanankinga na befanta kuxoxa khona izothoba ukuthi uqhube komdelela futhi izo wabika umuntu omdala ngokwaqela iphalishi uZungu singasemfane ngehlise uxolise buze ekhaya singasemfane. Ngokwenza lokho ufana uqala ugcilazeka. Uyogcilaza kabi umncane futhi. Nabi ulokwenza ngayo izipijama. Ayingahloniphi. Ngeke simele umfana ngomayethoniphi. Hayi ngeke akakhohlwa. Hayi ubehamba ulambisa labafana bahamba namaphoyisa amabodyguard. Akasabonakala lutho lapho unyazi. Ongamabodyguard lo mafana wahamba nabo. Ngithi mina sengingasabani. Ungayisela ongabafana imlomo yomile ukuphethe amafoko okushayela ngoba bafata kulambile. Akahamba uxolisa singasafanele emakhosini kuqa. Mama ukuthi nduna uthini? Nduna. Hlonipha imali Emahlabathini. Angithi mayifika emahlabathini kuthiwa kunomcimbi ngiyofuna imsusi.
Senandawo. Asenandawo nakancane ayikho. Akayisekho indawo. Ngisho amakhosikazi simkasefena ayikho indawo yakhe. Usho kanje ayisekho. Sekufanele ukuthi nje vele uma ifika vela yoxolisa ezakwakhuthuza ungani. Akhuhluza impela. Uma engasexolisa. Aha. Socela ukuthi silemukele uxolo lakho bafowethu. Kodwa akaqali nje emakhosi lezinsizweni futhi engaxolisa akunankinga nje noma eqhubeka nabezinto uxolisa ngoba Kwenduna emthatha. ngidinga nje kakhulu. Kasi khuluma udaba lakasengasemfana ngasenduna. Nasenduna. kanjani manje? Nanduna. Ukuthi induna yenziwa umthatho. Zizunjani? Umthatho. Wawuphethe nje insizwa lapha esevetini. Usengathi wena nangu manje nakhona sethe siyafika sekuthiwa usekhishiwe futhi lapha elongeleni. La Ngoba hloniphi kwakhe amakhulu. nami mbona umkhulu Uthini wenduna ngalokho? yona sodelise nje nabe ngibona amavidiyo mina ngikadele ukuza Uthela ukuthi adesa nabantu kanti mina msebenze ngenduna axolile. Bafele ekudlaleni qinisa lungisa. Bekuthi mina ngaxolisa ngoba phela udaba funa beluya kubo le afika khona enkanga. kanti afela